Amen. Thokozani. Indawo zokuphahla. Angikaze ngizwe kukhona umelaphi okhuluma ngeindawo zokuphahla. Indawo zokuphahla ngithe mina kunabantu abangasazi isibongo sabo. Ungakhohlwa ukuthi igazi liyakhuluma, blood talks. Isibongo sakho siyokulandela kuphela. Right? Indawo zokuphahla uyakwazi ukuphahla emanzini ahambayo. Uyakwazi ukuphahla emanzini amiyo. Uyakwazi ukuphahla entabeni, uyakwazi ukuphahla enhlane, uyakwazi ukuphahla emgedeni, uyakwazi ukuphahla olwandle. Uyakwazi ukuphahla endlini. Ngizophinda futhi ubani ophahlayo? Umelaphi uyakwazi ukuthi aniphahlele ningumndeni abese nifundisa ukuthi niphahla kanjani. Remember, lots of blacks were colonized. Bafundiswa ukuthi ukuphahla ikhuluma namademoni. Kanti mase kwehlule yonke into sibabona esigodlweni abazalwane. Sibaphahlele nje into zabo ngolayini. Uyakwazi ukuphahla esidulwini. There's a reason for that. Uyakwazi ukuphahla ilanga lingakaphumi. Niyakwazi ukuphahla emini ngo-12. Niyakwazi ukuphahla ngo-12 midnight. Kuphahlwa ngani? Niyakwazi ukuphahla ngamanzi. Niyakwazi ukuphahla ngesniff. Khona abashisa impepho. Khona abasebenzisa isniff nempuphu nerice nama-sweet. Why? No one size fits all. Khona abantu abathi bangashisa impepho kuvele kuphakama amademoni, inkinga zibe worse. So ngiyaphinda futhi indlela okuphahla ngayo kwaNgcobo ayisebenzi kwaMthethwa, vice versa. Umelaphi kumele anitshele ukuthi niphahla kanjani kini and niphahla ngaziphi izinto njengoba sengishilo. Ngiyabonga mkhulu.